Ngiyanamukela kuKhanyisani TV. Igama lami ngumkhulu Nkhazimulo. Uma usamusha kwi-channel sacela usubscribe khona uzokwazi uthole amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza. Ngangizethongo khona engizokhuluma ngayo namhlanje eyingozi futhi ebalulekile ukuthi ninyizwe. Baningi abantu asebaziyo ukuthi banabantu abadala. Kuchaza ukuthini kuba nabantu abadala? Kuchaza ukuthi wena uhamba nabantu asebashona, uhamba nebutho labantu bakini abangasekho, ingakho uhambe uye kulabantu abahlolayo noma mhlawumbe uyohlanyeni litshose nemimoya. Manje uma unemimoya kuyinkinga ngoba awucabange makuthiwa umbathwe umuntu uma wakhe wamabhotha, mhlambe lo muntu esewumuntu esiswini, uma wakhe wadla iphilisi ukuthi avale amaphaphu angaphefumuli aphumise i-stillborn. Lowo muntu kuwena usewumkhulu, lowo muntu uyabona ukuthi uhlumezeke kangakanani, ugcina useza kuwena usengibatha njengosizi, ngoba fanele ukhumbule ukuchitheka kwezisu kwakukhona kudala emandulo nangey'khathi zoshaka. Manje uma siwazi ukuthi uba nabantu abadala, cha ngempela ngenqamba amanga, kona kuhle kodwa ukuthi awuhambi wedwa, kodwa kunosizi nomnzima obufika naloko. Manje kufanele sicacise kakhulu ukuthi uma siwaziwe bangimbethe labantu, balungiselelwa kanjani, bawobani, badingani kuwena, ngoba kuye kwenzeka ukuthi omunye umuntu uthothe umbethe umuntu ongakwazi ukuba ney'ngane, noma washona vele engakwazi ukuba ney'ngane. Ngesintu kuthiwa, angazi ngalibeka kanjani ukuthi ngihloniphise, kodwa kuye kuthiwe inyumba, akakwazi ukuthi abe ney'ngane lowo muntu. Angibathe nawe uzithothe nawe usakwazi ukuba ney'ngane, hhayi ngoba ungakwazi, ingoba umbethwe lo moya ungakwazi ukuba ney'ngane. Kufanele kuhlanjululwe, kulampe lo moya, qaqeke izinto zakho khona uzokwazi nawe ukuthi ukwazi ukuthi kuhlale iy'ngane esiswini. Kufana nomuntu ohamba athi ngizalwe ngimbethe. Bheka phela ukuthi lo mbatha kwakho umbethe umuntu owayesephilile phambilini, ozongibatha manje ngenhlanhla, isimo sakhe sinjani, noma umbethe nje wawuhleli nibabili esiswini sama wakho, oyedwa wayenda wajike wambatha wena, noma walimala noma waphuphuma wajike wangibatha, usengibatha ney'nkinga nosizi, umlungiselela kanjani? Noma uma wakho aba ne-miscarriage kokuqala, wase bangamtetisa umphefumulo wokuqala, wafika wena wahlala, lo mphefumulo usungena kuwena, usumbethwe lowo muntu. Yindaba ngiqikelela kanje, ingoba uma uhamba nemimoya ayikho into enzima njengaleyo phezu kwempilo yomuntu. Manje into ebuhlungu-ke indlela abakhuluma ngayo labantu, bashaya imali, bashaya isimo sothando nabangani, uzithole ugcina usahamba wedwa. Khona into engifuna ukuyikhuluma la, engifuna ukunibuza yona, futhi uma ukuthi ngempela niyabathola labantu engizonibuza ngabo, ningifonele nithi mkhulu ngicela usitransferele imali noma ngayi-1,000. Ngicela ningitholele iy'nyanga eziwu-10, iy'nyanga ezinempunga sezaguga kulo mkhakha. Ngithole nezalukwazi eziwu-10 esezigugile, mhlawumbe ezino-90 years, eniy'bheka la ko-YouTube, ungishuthele zona, ungilethele zona. Angisho iy'thombe ozodawunloda ku-Google ngoba vele kuyafana lezo thombe lapho, ngeke usithole, kunzima uthole eziwu-10 ezinempunga. Yindaba abantu abaningi bayafa bebulawa isipho sabantu abadala, bagcine bebulawa yilabantu labala emzimbeni, ngoba bakuphuphisa abantu abadala amanzi, bakuphuphisa amabhayi, bakukhombisa ukuthi nesiyagula sidinga ukulashwa. Kunaloko uloku uhlolile, uhlole into usuyazi. Uma kuthiwa yidla igobongo, wena ufuna ukuthi cha, ngizohamba ngifike ngithenge inhlanhla emhlophe, layelani la, khona iy'mpande ozozisebenzisa ezingahambiselani nedlozi. Ngeke ukuthi uphethwe yikhanda, mina ngikunika amaphilisi oqeda ukulunyela esikhumbeni. Ngeke ukuthi uphethwe yikhanda, mina ngikunika amaphilisi ethambo, ukuthi ithambo libuhlungu noma ukuthi ufuna kuqine ithambo. Musani unika amathongo izinto angazifuni, niyangizwa, ngoba iyona into ebangisa impilo emfishane. Sengikhuluma nani futhi izangoma, nani izinyanga, nani bathandaza. Meze kuwena umuntu edinga ukulashwa, musa ukudlala ngedlozi lakhe, ngoba iyona into ebanga ukuthi ningagugi kulo mkhakha, nife nibancane. Ubulawa yini ubuhamba ney'dalo ezizokulekelela emhlabeni? Angingabi mude. Makhosi amakhulu, udinga usizo ngamathongo, 081 380 4198. Sibonga.